Oh, laze langcola igceke bo. Kuhambanyana iviki labantwana laba abathanyela igceke. Hayi khona. Nkosi yami, nangulo baba womthanyelo, nkosi yami, mina anginamali yokumbhadala. Uyakuphi? Ah, Thandazo. Tshela lo babe lona, nkosi yami, ukuthi angikho, angikho. Yeyi, angikho, mtshele. Usho mama. Mama usibonile. Mtshele ukuthi ngiyeda. Ame lapha, angangeni, ame lapho ngiyeda. Nkosi yami, uvuke embhedeni, eyi ngibuthaka mani. Mtshela ngena. Kunjani babe? Hey, ungamangali ngimi ngangithi abantwana babathi intinyo baba. Ngithe babathi angikho noma nje bani ngivame ungibona nje bengilele ngisetingubeni. Bengicala itolo njengoba sengivuvukanye esigadla singaka nidonsa. Ngicela ninginikete i-grandpa nkosi yami. Angikhoni ukujikisa insamo. Nidonsa yonke le ndlebe, nidonsa konke la. Angiva babe. Uthini babe? Uthi imali? Uthini mani? Oh Nkosi yami, ngenxa yale ndlebe phela ngiva kahle Nkosi yami. Baba uthini? Ah baba wabantu kungcono uhambele, angikuva sidalo or uthi imani or uthi mali or uthini. Ngihambele, angikuva sidalo ukuthi ngibuyele. Awu le ndlebe.